Yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi kwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Burberry King mtanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, she popo, she. Take me straight to the couple. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. International Kings, but umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Yazi mfethu kubanda ngathi umuntu akashwelanga. Kubanda ngathi akajoli umuntu kubanda ngathi nina yazi kubanda ngathi niyamkhohlwa umntimando omkhulu ukuthi manimnika ithuba unidlokoloza kanjani Bhuti omdala sanibona bafethu ngiyaphila Puraham Siyaphila. Ungadini mama sorry ungadini man bhuti wami lona no man ungadini sicela ukubuza man ilokhuzana ile la station lesi ekuthiwa ingwenya Gautrain station sisithola ngakuphi Ingwenya siyafika lana. Niyafika ngala endaweni awukho sure kodwa ukuthi ilokhuzana i-station singakuphi Station sazi. Awusazi mina mfethu igama lami ngoKing Ginger mfethu yabo so ngihamba nobhuti wami lana mfethu shuthe mina ngiphuma eNgwenya University. Ingwenya University shuthe senza i-filming and marketing yabo lonto so sambe sibuza abantu ama questions and ngisacela nje ukunibuza a few questions bese siyadlula nobhuti wami lo ngifunda nabe classini yabo and then bese nje nidedela ke thina siqhubeke neNgwenya project yabo ubani igama bhuti Uthami. Yeah. Awumtame Rukrende Khutmani. Sharp. Showcase kukuphi edladleni emakhaya hayi la iGoli. Emakhaya hayi mfethu ngwala iGoli. Wala iGoli. Kuphi neGoli? Alex. Big up to Gomora mntanami. Big up to Alex. Love you so much and I love the movement that you are doing. The piano movement and the Komshandis that you do man then. Nina eGomora ngiyanithanda sisi wami wena ubani igama Buyitumela kuphi ekhaya hayi la iGoli Hayi gola kuseLesotho Maseru big up to Lesotho go Maseru ke Dumelang Maseru I love you so much I love you Lesotho you know the story it's Pipili King sisi wami so what when Ali my brother are you guys dating Yeah, we dating. Yachaza le question. Ni warm man, ni warm. Big up for being warm. Guys, ngicela bashayele izandla ba warm. Ngicela umhug mfethu. Give her a warm hug on a warm coat. Warm man. Just says, my brother. Yeah, mfethu. So, ungathini oyithandayo ngobhuthami wena sisi wami? Ngithanda nje the way akhamba ngakhona yabona ukwazi ukuphatha umuntu wesimami kahle. Yeah, and yeah. Yeah, and uyakwazi ukumenza nanomuntu wesimame athi come or akhame or come uyamkhamisa ve so Nkosi yami wena Bhuthami ungathini oyithandayo mfethu ngothi sibani Buyitumela Ayish mfethu ayi into mfethu kuhle manish usisi yazi nenhliziyo yakhe right yeah so njengegama lakhe uBuyitumela uyamntumelisa yini mfethu mhlawumbe ukuthi ayitumele naye mina akwazi yena mfethu akasatheki bafeni njoba kubanda kanje buka nalo bhuti ongemuva ufake ngisho imask laphana nina nibhekephi kulamakhaza nje noma niyakoyitumela ayisendlini nedlini bhuti nendlini siyofudumala bhuti omdala ngikhathi zami ngisajona hayi manje mfethu sengine mama mfethu imfudumalo ngiyithola endlini yabo nje nami njoba ukhuluma nami ngibhoyilwe ngamanzi yeshawa nje qeda lapho nje vela Guys, you might be shocked, but check this out. Recently, I just found out
a genius investor, Jameson. These are my results for today. And using this software, you can trade with 100% accuracy. Let me show you how it works. I'm trading euro right now. Since the software predicts a sell, I'm confidently selling with $15. Boom! First trade. $28. Let's go for another one. Same strategy. Euro still shows a sell. This time I'm in with $55. Another win, $102 in just few minutes. That is how it's done. In minutes, I withdraw $180. You must be excited to get this software. Jameson is sharing this software for free. Don't miss out while you can. Follow these 3 steps to start earning. Click the link in the description to join Jameson Telegram channel. Press start, send a message, and follow Jameson instructions to get the software. See for yourself. Hundreds of people already changed their lives with this software. Jameson only shares this software in his Telegram channel. If you don't have Telegram, now is the time. Click the link in the description. Swangehak ngaqatshuliswa naye yabona showcase nawe ngimfisela inhlanhla nayo ingane uzomupha nini umntwana phela ke muna wako Alex ona ya ubatla sechaba makashade kuqala makakushade ne awuthi umshada nini nomamazi Very soon. very soon wena awuthi uyawuthe grand ne Kamnandi. wena umuntu oyithulelayo nawe my sister ukhona nomunye umuntu mhlawumbe ohlekisana naye ngaphandle ka my brother makuthi my brother akekho sekiri maybe another boyfriend or umuntu omungwe wena my brother Hayi lutho. Alex Lutho. eGomora Hayi lutho. Ingodiso yami ne straight. kodwa wena uhlale Alex Yeah. and wena uthandana naye kuphela Phe. hayi bo Yini ngathi awukhona? Alex Nje. free mode yabona siswami I want to tell you this, you are lucky angizwe ukuthi ngithini yeah, and I don't wanna lie, you must say yes to this gentleman mawukuthi uyakupropose ngempela ngoba kukancane mane Alex baningi abantu lapha bahle excess siswami uyazibona umuhle kanjani abantu base Alex baba yezwa they hot as young as they are. It's a why Alex angangigrabhela uthi ngiringa ivari ngiqamba manga yini Alex ayinabo abantwana bahle Hayi bahle kodwa badlulile. ijozi yonke ijozi singakhuluma iqiniso mina ngeza umuntu la phansi athi kujinja yeah mfethu you are telling the truth. iAlex iyodwa Alexander iyayiguqisa igoli lonke ngabantwana bahle. Hayi kodwa bafiki la. No ngeke bafike kulo wakho ngoba bayadlula abanye abafiki cha kulo wakho unqi. Hayi wena hayi abafiki sister hayi muhle masero kodwa ngifuna ulazi lelo qiniso ukuthi lapha eAlex akudlalwa kodwa abancane o15 o16 o17 bakhula yebo nabo bayazala yangithola bakhipha semda ngizama ukuthi kuwe ngithathe fast my brother yeah sorry angizami ukusho lutho hayi wena bhuti wami ushito grand futhi sithi nginiyeke ngathi ngiyaphunyuka ngihake futhi mfethu umtshela ukuthi uyamthanda mahake ngiyamtela Ngithanda phela. yeah sure hayi sengiyandedela mfethu ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu big up uvakashisa umunye umntana Alex mfethu umyise elokhuzaneni mfethu ayobona nje Alex Moli ushayise nje indawo ko number konje nibiza ngale lezi trade Number 12. Number 12 you understand there are a lot of nice places there glue champagne Alex akukhali ngudu lapha Alex is the most class township in South Africa. You can't get them, you'll get them by mistake. Alexandra Komora Komarotong sister kunento esiyenzayo thina lana abathi loyalty test. Angisamthemba my brother man, just wanna save your life. Kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. When unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi wena ufletha nababani makuthi uyasebenzisa lawo ma social lokhuzana apps. Same applies to you. Angithi wena outtime njengobusho ukuthi wena ufuna ukuyiprove, ufuna ukumprove wrong nami ufuna ukungiprove wrong. Alex andizenzi lezo zinto. Wena uyavuma ukuthi siyenze lento. Asingayenza. Hayi ke. Wena my sister unankinga ngithi wena musuthu mwana ko lesuthu kirikomora umaroto ngikhuluma ngosenamo awuthi yamoza ngapha ungawari
Gomora mangithi mina kiri Gomora urwena komarotong ne Right. kiri Gomora Komaroto. Lesotho go baning ba bantle Lesotho baningi babantle lento bafethu ukuze siqale kahle lento yethu fanele ngisho from the top ize ngapha mase sishintshana ngamafoni same time kiri Gomora Komaroto. Lesotho baningi babantle. Danko mamazi, danko njayami, awubambe kanje. It's about that time, it's going crazy, it's going bananas. Sisters, yazi ngithanda the way oyikhuthile ngadeng. Buda yami, yabona namhlanje. Mfana wenza show. Ngalale passage. This route le. Siqale kuphi international? Biggie. Heavy. Hey, wami international. Ivule. Yeah, wishes. So, dango. Sister indaba manje wasuba slow motion ibambe bafo ungayisabi for name amanzi. Ungayisabi. No. What's up? Mase ngithi type afethu uzotype la. Makuvela igama lakho la uzongitshela. Makuvela igama lamanye amajita ongafrostani. Ungitshele mawukuthi lakuhlule nelelo gama liyisisuthu ungibuze ngizokufundela lona ngizothi ngitseni ngoba labo bantu kuzobe kuyibo abantu abaqhophoza leli mamaza ngizothi ngitseni showcase. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are on WhatsApp right now when we are about to tap the trenders tap la put I love you siswama bakusheli nina njengoba umuhle kanje impela umuhle angifuni uqamba manga Abangishela. abakusheli okay yini unesibhamini bakusaba kuvela nda Kuvela mina. vela wena delete lapho uthi I miss you faka iheart ebomvu indaba siswami or mhlambe uyahlina all right yahlina umamazi Seyimi. kusawena awu delete lapho sethi uyishubisa type uthi sex siswami unokuyicela sex ayithanda yahlanga uma isister njengoba kubanda kunje ngikhuluma ngomqaqambo uyangindakaza Hayi. No. khuluma phela igama lakho awusho ngani ukuthi savela wena Hayi ngithi manje yabona ngishayeka ngaphakathi nje ukuthi hayi. yona Ipoza yimi. hey shuthi kuzafike nje umamazo bekumele uzumsendela izinto ezikanje yini uyamsabisa noma ubumlola Mfethu ngithi komela umfudumeze. welele yazi labantu ngiyababambezela lomjita kade ilola lengane into welcome into izena ulolo mama delete lapho utype uthi money sibone ukuthi mapha amadoda awacela imali awekho next amajita la eSouth Africa wasasabi banoku-offer abathawu ngitla kufa 2k awumpheda yini Nayo. Offer imali nginayo. Hayi. Akunamuntu ne eish delete lapho type uthi come outside ukuthi ubani lo osuwempumo wo awu kodwa basiqathana ngisaba kanjeni izinja vele ba Yimi la. delete lapho type uthi faka le emoji faka le emoji le ye-brinjol nale pentris angithi yawazi lawa ama-pentris nale yamanzi impopo zisinarwana kakhuluma izinto ezinothi uyazazi lezi zinto kuyabanda namhlanje yesister awusho lapha elisutho alikho iwele lakho lishile kuyabanda phela Akuveli imoto. awusho futhi umuntu akalikho iwele lakho lishile lisutho kuyabanda toki ya uyawudlala uFacebook okay phuma la pum now Facebook na ma messenger nakho mase ngithi type I love you la utype ufake nathi ebomvu mayithi no results ungitshele faka I love you lotho bese qawibi manje iwele elisuthu mhlambe noma utate wenu ukeke Akuvela mina. usolengane kade uyinyonyobela nako Facebook wena manje Hayi yonke indawo mfethu. usuyasazi nesisuso Facebook yini uyadlala Instagram sis indaba lengane lena uyayistoka hey baba
Me. Ish. Uzizwe njani njengoba umbona umuntu wakho uthi ngathi uyiqondile? Mfethu ngizithembile vele Niyoyenza lento. ngiyazi ukuthi kunjalo vele Thami niyoyenza lento. nje Inkosi yami kubandana kanje. Welcome. Asambe noThami mfethu. Jabanda. Kube yi3 zamo nje. What? Baba buyisa ifoni yakho indaba i510 manje. ngithi sesiqedile Hawu, kube 1 2 3 nje. Chris usixolele. Siyakushiya mngolo. Uhlala kuphi Thami la? Ngihlala ngakuphi nina ngapha la izansi? oya la inzansi ngijika nje Ha, kancane yafika. Siswami. Ilula ke le phone yona phone elula emhlabeni okudlula wonke amafoni. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo lezo ifebe ezizobe zidla umuntu wakho. Yeah. All right, guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream, and we are on WhatsApp right now. When we are about to tap the trenders, tap la putsi ngiyakuthanda. Awuthi amkhuluma iqiniso mfethu, mina ngaxoliselela kulo muntu wakho ngiyazi mina. khululeke Ukhululeke ne usithembile. Okay. Siswami, There's nothing. there's nothing. Yeah. Delete lapha type I love you. Okay. Lutho. Thembile njaya. Thembile. Sister ukhulume nami. Ubona mntama. There's nothing. There's nothing. Ngicela ungidelethela leyo I love you, ungitypela uthi sex. Let's jump into it. Ngimbone ngathi uyinkunzi nothi. Ngimbone ngathi unothi. Yindaba hayi awuyena unothi ngiyasho nje ukuthi ngathi. Angisho ukuthi kunjalo. Ebathuni. And then? Khotsahalang. Bua lena. Okay, ngibona ubani uthando. Umfuthi. Ngitshele ukuthi sihlangana ngo12. What are these people? bani thimbo Ubani uthando? awuthanda Untomfuthi yena? Ubani lapha? ayangikhumbula thimbone kahle mhlawumbe bangabona Hayi Ufuni ena nawe. emuna bathi baba mufuna uyahago. mhlawumbe ama message akudala yabo before sazwa Uqonda ukuthini? Naku Mosi sakhuluma naye lo muntu lobo ukhuluma naye izolo. Kusho ukuthi nje njengoba ukuthi mina ngize kuwe bolo kubhizi sazama futhi komunye umuntu uma ukuthi uyena uyakudisappoint. no yazi mfethu beka unokusebenzisa ifoni yami Awuthami kanti umthetho khona namhlanje ubungafuni ukushoyeba ne? hayi Ufuna ubaqhufuza bonke. Nakho phela kade uzama abanye. Why ubhalela lo munye ukuthi naye ufuna ukuthi akufuthe manje? awuyekela ukubasa le ndawo Angiyibasi. lalela mfethu unokusebenzisa ifoni yami Muphi umfweni, imuphi lo? Usho bekabhizi Muphi uqale nini izolo? since when umfowabo lona asebenzisa phone yawo. Since when? wayisebenzisa njani Why are you lying to me like why Yeah. uqamba manga? And why uqamba manga ngesisuthu? Why? Ish, ongibambela la unamanga. Why ubuamaka? Kimang ntomfuthi. Kimang. Ntomfuthi kimanga abuthi. angazi angithi ngiyakutshela ukuthi Kanjani esefonini yakho mfethu? nawo bafu Ungangifaka entweni zakho na awuthi ngabe uyaxolisa vele uyamqhufuza uNtomfuthi. Ntomfuthi kimanga. Ntomfuthi Awukhona lo ngishaba kamahlo ngishebe benze kibolwe. Kimanga ntomfuthi. Yini? Ntomfuthi ke muthi wa Yekela manga. Wayini khuluma ngama sex. Ntomfuthi. angithi ngiyakutshela umfethu bekasebenzisa Untwala masepa ne? Alandla untwala mpini. Awucheba ubona style. asiyeke sokhuluma Awucheba ubona style. Shuthe na sister uyisihlayela wena. Ungambambi. Untwala masepa alandla. Why wenza usister usihlayela? Qhubeka sister, qhubeka usazobona ukuningi thatha uthi money uzobona. Sister wayithi ulimunhle so mara usihlayela noyani. Ukwenza amasimba xoli muthi ukwenza lo mntana amasimba. Ha. Ibile wabhecha wena ye? Wabhecha wena. Wabhecha. Ubafana Mfuthi athi kona umufa 400 yenight. Usoka bo mahosha wena Highland. ithi Uyathenga wena. asifonela umfethu No, uyathenga ngiyakubuza uyathenga. mina ngimazi uNtomfuthi No, it clearly supports money. Everything is there. What do you mean? Why are you lying to me because yonke into ilana? Now, 400 uyathenga.
Angithi ngiyakutshela ukuthi angimazi lo muntu. Uyakutshela umntomfuthi ukuthi 600 inayithi wena uthi Uthi 400. Cho uyathenga wena kahle kahle. Ekhona umama. Ngoba ngikhona mina uyathenga. Ngixwala hampe abuthi ne. Akira unthephe ngirefonela enthoning abu. Sithini kubhuti wakho uzokubheka vele. Uphela na busy le phone. Akira. Kanjani? Kanjani? Kanjani efonini yakho kanjani? Angazi. Asimfonele ubhuti wakhe. So ubhuti wakho uzibiza ngegama lakho. Hayi asimfonele. Hayi miyeke letha ubhuti wakhe. Kwesimuzo mhlambe ubhuti wakhe utla riblela tsedingwe. Awuthi yami. Ya okay ngiyayibona. Ya ungayibizi ngizoyibhalela mina. Ya wena ubhuti wakho nenzani wena nobhuti wakho? Hey mina mfethu ngabe uyaxolisa. Yabo lo muntu ngiesho. Mfethu ngabe uyaxolisa. Bathi buloko na ari ngubhizi kahlala. Yes. Angina airtime man. Yes. Okusala hawuna bhuti wa Nix mona na hawuna bhuti wa Nix. Uphela nentomfuthi. Awuthi ngizame kanje. Ngiyazama ukumfonela uzokutshela uqiniso uye beka busy ne phone. Ayikho lento leyo. Ubhuti wakho unefoni yakhe I know that. Yes. Why ungenza isilima? Why umbheke emehlweni and then you lie after that? Why are you doing that to me? Mina uyazi ngiloyal ku, yabona? Ngiloyal ku. Loyal kimi nakuntomfuthi loyal futhi. Into zakantomfuthi. Why wenza kanje? Angazi ukuthi uxolisa. Why ungenza kanje? So nesister uzoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi afuna ukuxolisa. Umtomfuthi wakhe. He's not even sorry. He's not even sorry. Usayidinaya. So what in here and like everything is here. So wena sister sandela na dinuthi kubona nguyena onyapoti nokuthi uhlale steady bhono lekuku mona nta usandela wena ubhizi umsandela mareta hawo. Ithi ngiyibone sister lezi zibuno. Naku. Kimona mushebe unyapoti nguyena la sandela na dinuthi umnati. Uye lo ka sister uye lo ka 400. Uye lo. Angikusendela manje. Ka uchipu ke kanti. Angikusendela manje. Quality yazi. Awekho enough la manje nginikeza wona. Uprefer la mantombazana ase Alex lawo athengisayo. Na. Lo wase Alex inpho. Hayi sister. Alex because hayi Alex abathengisi. Yazi sokhuluma sithi. Ngaza laphi mina ukuthi abathengisi. Angisho ubuye kasi lakhe lo muntu lo. Sokhuluma lezi zinto phambi kwabantu. Sokhuluma sithi uya in akunakhuluma. Wena sona sister usazohamba uyomuphi ipupu yakho lo bhuti. Angisafuni. Bandana kanje. Angisafuni. Ngiyenza isilima. Why wenza umunye umntana isilima mfethu? Bandana kanje. Ayilungile ke. Yazi hamba naye. Mi? Uyatuba ngoba vele uyazi ukuthi uzophinda uyofaka umunye 400. Angithi ulalela yena. Angithi ulalela. Wangaxolisi. Ngiyakutshela lento sikhulume sithu. Sokhuluma sithu endlini. Wena ulalela yena. No, ubheviso komuntu vele wazi ukuthi vele usayodla ikhekhe. Wathi bafaka ntomfuthi moemethu kwakho onhlungu maybe akusebela kayi. Mfethu. Angeke. Bandana kanje. Sorry. Ncenga my sister mfethu. Sorry. Usukwada. Ukuthi akusu ntomfuthi akusu. Unamanga. Umuntu bekasebenzisa ifoni mfethu. Wena ungazizwa kanjani mina mangathola izinto ezinje efoni yami ngafila kanjani? Ukuthi ifoni yakho ibisebenziswa usisi wakho ekhuluma nendoda yakhe. Exactly bengizosho ukuthi asikhulume nosisi wakho sombuzo usisi wakho asiyo. Ngathi sizama ukuyimfonela lembumbulu yakini ayibambi ifoni. Ngondane naye face to face usisi wakho. Ayikho lento ekhulumayo. Untsubu amasipha phela ona nto ibuwa mo. So wena sister utla kuqhubeka ujolela umuntu obuwa ngamasipha. I never. You are never shame. Masipha one side. One side. Yeah, I never. And awuthi askisi shame kulamakhaza naleli qhwa eliqhamukela isuthu awuzogodola dog. Uzogodola this time angeke umhlabe lo mntwana uzogodola sister siyakurequestela uyakini angithi awusahambi nalo sure angeke yeah serious ngabe uyaxolisa mfethu ukhona uzokwazi ukuthi you're not even sorry you're not ashamed for lento oyenzile so ufuna ngihambe nawe mina lokwenza izinto ezikanje awuxolisi nokuxolisa uyavuma ukuthi ubhizi uthengana namuntu omfuthi lapha efonini thenga inkukhu wena ngabe uthi uyaxolisa ufumani ngoba ngiyakutshela ukuthi lento akusizinto zami lezi zinto lezi ezakamfowethu wathi umtinela olishano unyonsa lishano obuyani ngitshonisa ikidumele yadumela vele tshwanetse ifoni yakho which means into if inetsa kontlungu yakho emapeli if my sister nazifihla kontlungu yakho afihlela ngwanyana a aputsi obutwa gagalisiko unutlareng akere ke wena swantse o gore o answere gore no motho o aputseng ko bedroom uyambona lo uza ngalomkhubanyana lo sinakuswa seAlex uzohamba ke ngikhathele lalela baby ngiyacela yena akaqala ukwenza so akaqali hlukumezana nalengane abonga ukuthi ngathi asikhulume sithu endlini khona uzongishasha uzongibrainwash angeke kwenzeke ngikhona ngeke into ifunayo leyo ngeke sister ngeke angivumi banda kanje ifunayo ngisho
Your brainwashwelwa nje and then mase yakuyuza into futhi. efunayo leyo ngisho Ngiyaqhubeka ukukhuluma sezongitshela amafoni. ngiqedile Usufuna ukuhamba? ngifuna ukuhamba ngicela ukuhamba ngicela ningirequesteleni Asambeni. bye bye Short talk. siyaketsa nje ngitsamale banna ba betega ke gona o tlhoka go be betega Sharp bit ne. Vele uyazi ukuthi nokungala siphethe kabi Mfethu, wangaqolisi. Asambeni sister. Sorry sister, yazi askisi. Ungakhali sister. Welcome umuphi hake mfethu. Welcome wena uzoqala phela funa uqale wena ngiyami. Mina kuthiwa amahanki nje ngiwathatha abantu abaningi ngiyacela. Sister. Nangu welcome kuphi hake. Welcome harder boy harder. Njengoba nishilo bafethu uthi mina ngingabe ngisahaka hands off. Oh, ungakhali sister. Welcome uzocela ukuthi welcome na umbrush uma isister yakubrush emhlanje. Uzomrequestela welcome noma somhambisa kuthini? Welcome. Uzomrequestela noma somhambisa? Zimambisa. Ay. Khulumile welcome bafethu. Welcome asamsemotweni straight simambise mfethu. My sorry siswami yazi yambambe Ntwana yami welcome. Wanele. Sibahlukanisa kubanda. Welcome. Awesami siyawena. Kuthiwe mina ngabe ngisahaka. Welcome. Yodalapho msoto. Take me home. If you are still wondering if you should try Jameson software, the answer is obviously yes. Go to the description, click the link and follow the instructions and grab the software before it's too late. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake